Tengumusa ophelele nokuqola okungcwele nomusa sondeza wena mdingi thenga ngeze enkosini wena mdingi thenga ngeze enkosini. Qhubeka. uJesu enzimini ekuthama usizini beke esiphambanweni muzwe esho ekufeni kuphelile ishomoni akwanele kuphelile ishomoni akwanele winyukele ezulwini ongamandla asekuye themba kuye thembimpela thembinkosi ukuphela kuyoyodwa ungasinda uphelele kuyoyodwa ungasinda uphelele. Ayigcina kudala leyo tune amsho ngama-80s aniyicule. Sifunda kuba Mateyu 11 verse 28. Ngaphansi kwesilo sithini uJesu uyamdumisa uyise emema abahluphekile bezimbuzi. Ngathi nje imfishane 1, 5, 6. Hlamsa uyise emema abahluphekile bezibuye. Verse 25, ngalelo hora uJesu wakhuluma wathi, ngiyakubonga Baba Nkosi yezulu nomhlaba ngokuba ukufihlile lokhu kwabahlakaniphileyo nokuqonda wakwambulela izingane. uJesu wayedumisa ubaba wakhe uthi uNkulunkulu ukufihlile kwabahlakaniphileyo. Njengalesi samanje abantu bahlakaniphile. Yebo Baba, ngokuba kwaba kuhle phambi kwakho ukuba kube njalo. Konke ngikunikele nguBaba, akakho oyazi indodana kuphela uyise, akakho futhi omazi uyise kuphela indodana, nalowo indodana ethanda ukumambulela yena. Zanini kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo, mina ngiza kuniphumuza. Bekani ijoka lami phezu kwenu, nifunde kimi, ngokuba ngimnene, ngithobile ngenhliziyo, khona imiphefumulo yenu iyakufumana impumuzo, ngokuba ijogo lami lihle nomthwalo wami ulula. Lapho uJesu udumisa ubaba wakhe ukuthi kubaba wakhe ukufihlile lokhu kwabahlakaniphileyo. Wakwambulela uthi, Baba Nkosi yaphezulu nomhlaba,
ngokuba ukufihlile lokhu kwabahlakaniphileyo nabanokuqonda wakwambulela izingane. Abantu bahlakaniphile la ngaphandle bethi behlakaniphile abamqondi uNkulunkulu, abamazi uNkulunkulu. Inhlanhla yalabo ukuthi lapho ethi yebo Baba, ngokuba kwaba kuhle phambi kwakho ukuba kube njalo, ukuthi izihlakaniphi zihlale zinjalo nokuhlakaniphi kwazo kwaba kuhle ukuthi kuvele kube njalo. Konke ngunikelwe nguBaba, akakho oyazi indodana kuphela uyise, akakho futhi omazi uyise kuphela indodana nalo indodana ethanda ukumambulela. Kuloku kuhlakanipha abanako akekho wazi indodana kaNkulunkulu kuphela uyise, oyazi indodana kuphela uyise yasibona isizulu Isifunde kahle angazi kwenzenjani. Speed kanti ifanele ukuthi ishintshe igear khona. Ithi kwaba kuhle phambi kwakho ukuba kube njalo. Konke ngikunikelwe nguBaba, akakho oyazi indodana kuphela uyise, akakho futhi omazi uyise kuphela indodana nalo indodana ethanda ukumambulela. Akekho wazi uBaba, waziwa indodana, akekho futhi nowazi indodana, indodana yaziwa uBaba, nalabo indodana ethanda ukumambulela, njengoba simbulela ukuthi sikholwe kuwuthanda esithandwe ngalo. Zanini kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo, mina ngiza kuniphumuza. Ngoba siyasindwa imicabango nakho konke, kuningi ukuthandela enhliziyweni, kuningi okwenzakalayo okusindayo. uJesu wabona ukuthi size kuye nako, yena uzasiphumuza. Akekho ongasiphumuza ngaphandle kukaJesu. Ukuthi sibeke ijoka lami phezu kwenu, sibeke ijoka lakhe phezu kwenu, sifunde kuye ngokuba umnene uthobile ngenhliziyo, khona imiphefumulo yenu iyakufumana impumuzo. Ijoka lethu silibeke phezu kukaJesu ngokuba yena uthobile, kuye sizothola ukuphumula nasey'nhliziyweni zethu. Imiphefumulo yethu izothola impumuzo ngokuba ijoka lami lihle nomthwalo wami ulula. Ijoka likaNkulunkulu likaJesu lihle nomthwalo wakhe ulula. Ijoka yilento le, uyayazi? Ayazi ijoka. Yini? Angithi iy'nkomo mazi lento ezithweswa ijoka lezi ehlala lapha emhlaba. Ukuthi izilini. So uJesu usho kanjalo ukuthi lakhe ijoka lilula. Ngikhulele emakhaya Bergville naseQwaqwa. Siyabonga. Ngithi ngikhulele emakhaya eBergville naseQwaqwa. Uthi zanini kimi nina nonke nikhatheleyo nenisindwayo, mina ngiza kuniphumuza. Ivesi elikhulu nelimnandi nelisimemayo. Lamavesi maningi kodwa kuba yileli leli lapha kuPetro uthi niphose yonke inkathazo zenu phezu kwami, ngiyakunikhathalela. Nalezi zanini kimi mina nonke nikhatheleyo nenisindwayo, ngiza kuniphumuza. Kuhle ukuthi mawukhathele uthwele kanzima kube khona umuntu ozayo ozokuphumuza, akuthathele umthwalo wakho uzwe sohamba lula. Ama-paper bag easy namaplastiki asindayo, njengabantu abasebenzayo bavele emsebenzini bagrosile ngaboLwesihlanu bayasinda, bayatitimbisa, bayehla lapha emabhasi stop. Kube khona iy'ngane nje ezithi nje njengoba uRu wayengiyenzela ngelokhuzana eManali Trolli laphana ntambama ngapha eSkaldane ekuseni ayongibelisa ngapha ePotchefstroom, ngihamba kalula. Kukanjalo uJesu mayethwele imithwalo, esithathela imithwalo esisindayo, sihamba kalula. Amen. Amen.
angisazi ukuthi ithuni sengiya kulena ejwayelekile. Okay. Osamboni Dangele ogulayo olimele nansi nyanga umsindisi ekonothando nesihawu enamandla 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 kuyo wena ungasinda kuyo wena ungasinda nongenanto uvunyelwe sengubusa ophelele nokukholwa okugcwele nomsawonke osondeza wena mdingi wena mdingi wena mdingi wena mdingi thengangeze enkosini thengangeze enkosini bekuJesu ensimini ekhothama osizini mbeke esiphambanweni muzwe esho ekufeni kuphelile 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 ishomoni akwanele ishomoni akwanele wenyukele ezulwini onkamandla asekuye themba kuye thembi impela thembi inkosi ukuphela kuyo yodwa kuyo yodwa kuyo yodwa kuyo yodwa ungasinda uphelele ungasinda uphelele